Sasiphinde sabafuna isiqephu sami njengesilandelayo. Bengizocela ngakafollow bengizocela usifollowe usilakele futhi. Uziswale zingane wathi eqeda nje ukubona lesigameko kade senzeka. Akazange achithe isikhathi. Wahamba esacabanga ukuthi kumele aye enkosini eyobika ukuthi usebonile ukuthi lezi zilwane zihlala. Wathi engakahambi ngisho ukuhamba wabona omunye usisi ehamba yedwa ehlathini. Lo sisi indlela ayegqoke ngayo wayebonakala ukuthi usifase ebukhosini. Wazama ukumqhubha efuna ukumtshela phela ukuthi le ndawo le ayiphephile. Engafuni futhi ukuthi asibone lesigameko esenzakalile lehlathini. Phela wayebona ukuthi singamthusa kakhulu mingathiwa akasiboni kodwa ke akazange akwazi ukumqhweba. Lo sisi wathi efika endaweni la kwenzekale khona isigameko wabona into eshaqisa kakhulu yayimthusa futhi nana. Lento ayibona wayeqala ukuyibona futhi yamthusa kakhulu. Wabona nje umuntu wesifazane ehamba kodwa into eyayixanga lo muntu wesifazane wayehamba ngendlela ethusayo. Wayehamba ebheke emuva. Wayengahambi njengabantu bonke. Wamemeza lo sisi lo. Ngeshwa lezi zilwane zezwe ehlathini lezi njalo ezizimkhovu. Naye ayichitha ngasikhathi lemkhovu le yayisiphume ehlathini kwasikusenjalo. Isalukwazi sasibuka yonke lento yayenzeka ehlathini asichitha ngasikhathi sagijima saqonda enkosini. Safika enkosini saxoxa yonke indaba. Inkosi yayingaphathekile kahle neze ngoba ayisikhulumile indaba lela ukuthi akekho umuntu ovumelekile ukuthi ahambe eyobheka lezi ngane noma ahambe azulele lela hlathi leliya. Wathi kusa nje ekseni inkosi yayisizwile ukuthi usiswa lezi ngane beyofuna lezi ngane ehlathini waqonda emzini walesalukwazi. Ethi phela uyofuna le ndodakazi yalesalukwazi. Into yashiwa inkosi lapha kulesa salukwazi yababhlungu kakhulu kodwa uma ufuna ukwazi ukuthi yini yashiwa inkosi bezongicela usifollowe ulike ucommente ushare khona uzobona esinye isiqephu esilandelayo.